Masterizer. Sanibona ku-part 87 la siqala khona kuThonya wayesaqhubeka nokukhala wayengagqokile emile ngaphandle. uRandall wawuzwa lowo msindo womuntu okhalayo naye waphuma efuna ukuyobona. uLushini benoNatali nabo ngaleso sikhathi babehamba beya kuThonya ngesikhathi uLushini ezama ukuyokhuluma naye uThonya emtshela ukuthi ucela ukuthi ehlise ukukhala angamemezi ngoba bezile kabi bathi bazele ukuzomsiza. No-Alex naye wayemile ngegawuni phambi komuzi wakhe ebukela lo muntu okhalayo. uLushini wayesaqhubeka nokuncenga uThonya ukuthi akehlise umoya bezile kabi bazosiza yena. uLushini watshela uNatali ukuthi akazama ukuthola into noma ishidi noma igawuni noma into enjengoblanket abazokwazi ukumbathisa yona gqoka. Wagijima uNatali eseyendlini kwafika uRandall wathi kanti kunje kwenzakalani la? uLushini waxosha uRandall wathi Randall ungasondeli lapho ufunani? Wathi uRandall uzongixosha Lushini kanti awazi mina ngiyazi ukuthi lo muntu wesifazane une-psychosis. Wathi uLushini waze ngani ukuthi une-psychosis? Wathi uRandall phela ngiyi-therapist so ngiyakwazi ukubona iy'mpawu ze-psychosis kumuntu. uRandall watshela uThonya ukuthi waziwa muhle lowo mbala. Wathi uThonya uwubonaphi lowo mbala? Wathi uRandall ngiwubona ey'nweleni zakho. Ethi uThonya ngabe ured lowo mbala? Wavuma uRandall. Ethi uRandall angithi usiyawuthanda umbala ored? Wavuma uThonya ethi ngibe ngicabanga ukuthi ngithanda umbala oblue kade ngithanda ored. Wathi uRandall ngiyacabanga ukuthi uyawezwa kamakhaza njengoba sonke sigodola la msho nawe uyagodola ngithi uyagodola nawe. Wathi uThonya ngigodola mina ngiveza isikhumba sami esihle. Wathi uRandall yasihle impela isikhumba sakho kodwa amakhaza azosenza sibe sibi uma ungasikhavi ayasona sibe sibi isikhumba esingagqokisiwe. Wathi uThonya kanti uqinisile ngempela ukuthi isikhumba sami esizokona lama singakhaviwe? Wathi uRandall ngiqinisile ukuze isikhumba sakho sihlale sibe sihle njalo kufanele ngesikhave ngale nto le ngesikhathi ethathe enye indwangu uNatali efuna ukuyigqokisa uThonya ethi angithi ngesikhave isikhumba sakho. Wathi uThonya yasikhave khona sizohlala njalo sisihle isikhumba sakho. uRandall wagqokisa uThonya leyo ndwangu leyo kade eyithathe kuNatali basale bedidekile uNatali benoLushini bebukana. Uthe seyigqokile uThonya leyo ndwangu wahayiza kakhulu etshela uRandall ukuthi ungangithinti suke eduze kwami ufunani. Wagijima wabaleka uThonya esebheke emzini wakhe eshiya uRandall noLushini noNatali bemile bembuka. uNatali wathi kwenzakalani la? Wathi uLushini kubuka kungathi unesifo esithile sokuphanjanelwa ingqondo. uRandall wahleka wathi yabona-ke isidumo sephoyisa ngikutshelile igama lesifo ukuthi psychosis. Wabahleka uRandall ngesikhathi ehambe ethi ngcono ngihambele. Wahamba uRandall uthe sehlula ngaku-Alex ethi isithandwa sami angithi sisazobonana kusasa ukuthi ngizobona ingane. Wavuma u-Alex. Wathi uRandall nawe uzama ukugqoka into esexy. u-Alex wabona bembuka uLushini benoNatali wasuka lapho u-Alex waphindela endlini yakhe. Mayesethi uyahamba uLushini uNatali wambuza ukuthi lo muntu wesifazane mawukuthi unesibhamu. Wathi uLushini bayeza vela bezompilo bazomsiza. Wathi uNatali le ntombazane ngangiyitshela ukuthi umuntu oright mhla sihlangana naye ngalela langa. Wathi uLushini kanti usuke wabonana nalo muntu wesifazane? Wathi uNatali ya sesike sahlangana naye kuyimina noMarcy noEsperanza no-Alex. Wathi uLushini uyalazi igama lakhe? Wathi uNatali ya uThonya igama lakhe. Ethi uLushini uhlala khona kuleya ndlu kade ungena kuyona? Wavuma uNatali wathi ya uhlala khona nomkhwenyana wakhe oyisicishamlilo okuyena owalekelela mhla kusha indlu kaRandall. Ngesikhathi besakhuluma waqala uNatali wathi nayi imoto kamkhwenyana wakhe ibhaka lapha. Wathi uLushini uyalazi igama lomkhwenyana wakhe? Wathi uNatali wathi ngicabange uBennett. Uthe mayehle emotweni uBennett uLushini wathi uyamemeza. Wagijima uBennett wathi ngiyaxolisa ngeke ngikwazi kusazama ukuphuthuma unkosikazi wami. Wagijima uBennett wayongena endlini. Wathi uLushini besidila nolunye uhlanye seqhamuka olunye uhlanye oluyinkinga-ke manje u-Edward. Kwehla u-Edward emotweni yakhe ethi wayehlala njalo ungibuka kabuhlungu kanje lo ngcono ngikubuyisela imali uzoyicosha ngesikhathi eqathaza phansi imali u-Edward. Wathi uLushini uzofunani la Edward? Uthi uEdward ngizobuka lento eniyibukayo na. Nxapho uLushini wahamba no-Edward wasala ecosha imali yakhe. Wasala u-Edward wayehamba ekhuluma ethi ngizolalaphi-ke namhlanje. Wahamba u-Edward waya emzini kaBradley wafika wangqongqoza khona kwavula u-Alex emnyango. Wathi u-Alex phindela la uvela khona wena udingeki la ekhaya. Wathi u-Edward uphi uBradley? Wathi u-Alex akekho uBradley la hamba phindela endlini yakhe iy'ngane zami yilele. Wathi u-Edward anginandaba ney'ngane ey'lele mina ngifuna indawo yokulala noma la kusofa. Wathi u-Alex asinandawo yokulala phindela emzini wakhe. Wathi u-Edward uyangazi ukuthi anginawo umuzi ngakutshela nawe ngabe uyangilalisa noma kusofa ukhazini wakhe. Wathi u-Alex ngithe uphindela la uvela khona Edward. Wathi u-Edward ngiphise umchamo okungcono ngivulele ngiyochama ethoyilethi bese ngiyahamba. Wathi u-Alex umuntu wesilisa uhlolwa yena ukuchama ngaphandle la uqhamuka khona. u-Edward zama ukuvula ngenkani umnyango ewujeme nangonyawo babangisana ngomnyango beno-Alex wagcina evalile u-Alex wakhiya. Wasuka lapho wahamba u-Edward uthe mayesengasemzini kaRandall wathi ngichamele phambi komuzi walesilimo. Wachama u-Edward ngesikhathi ehambe eyochamela ngaphambi komnyango wendlu kaRandall. uRandall wathi ucabanga ukuthi wenzani Edward? Wathi u-Edward awubone ukuthi ngiyachama. Wathi uRandall ubuyisele le
into yakhe encane ebhlukweni usuke lapha phambi kwendle yami. Wadansa u-Edward wathi ngisachama ngizoyibuyisela mase ngiqedile ukuchama. Wahleka uRandall wathi kanti udelela nje nento encane kanje. Ethi uRandall ngihlekisona ukuthi awazi ukuthi uzokwenzani uLarry ngento wamenza yona. Wathi u-Edward ukhuluma ngaleso sitabane esingihalelayo. Wathi uRandall kungakanani okwaziyo ngoLarry. Wathi u-Edward kazi ukuthi uLarry silime esifana nawe nje. Wathi uRandall awumazi-ke loyo muntu uhlakaniphe kanjani futhi nento yomthetho uyazi njengoba ezazi wena usenkingeni nje ngoba ngisazo-enjoya uma esephe i-revenge. Wathi u-Edward ungangisabisi ngey'tabane ey'ngenangqondo mina. Wathi uRandall ngisazoyi-enjoya le nto kodwa enjoy iy'nsuku zakho zokugcina Edward. Wathi u-Ed anginay'nsuku zokugcina mina Randall kufanele wazi ukuthi angifi. Wathi uRandall ngoba ubuke ngathi ade bekushanje ugcwele ney'greshi ebusweni. Wathi u-Edward ungadidiswa yilo mhuzukwane omncane owubonayo. Ngiyiphethe ngezandla yonke i-magazine mina ngiyibhubesi kule ndawo. Wathi uRandall ngiyafisa ukwazi ukuthi ibhubesi lizokwenza njani olwandle uma selifice oshaka. Wathi u-Edward angazi futhi into okufanele uyicabangele yona le. Wathi uRandall awuthi ngihambe bekumnandi ukukwazi Edward. Hamba uRandall asephinde endlini yakhe shiwo Edward emini. uThonya watshela uBernard ukuthi leli bhokisi liyahamba. Wathi uBernard alihambi ikhalibhodi Thonya phuza iphilisi lakho. Wathetha uThonya wathi liyanyakaza le bhokisi futhi liyangibuka. Wathi uBernard phuza amaphilisi akho Thonya. Wathi uThonya ngifuna. Ethi uBernard ubungitshela ukuthi awaphuza nje amaphilisi akho Thonya buye wenze njani. uBernard watshela uThonya ukuthi ngicela uphuza amaphilisi akho ngesikhathi esezama nokumbamba esefuna ukumphuzisa wona ngenkani. u-Edward wawuzwa lowo msindo wagijima u-Edward eseqonde khona esephethe isibhamu ngesandla. Ngesikhathi uBernard esazama ukuphuzisa uThonya iphilisi wagaqaza umnyango u-Edward enqonqoza. uThonya wamemeza wathi akamlekelele. Ethi u-Edward vula umnyango ngiyiphoyisa. Wahamba uBernard wathi uvulela u-Edward. u-Edward wakhomba uBernard ngesibhamu ethi akaphakamisa izandla uBernard. u-Edward wabuza kuThonya ukuthi le ndoda iyakuhlukumeza yena wavuma uThonya. Wathi uBernard uphanjanelwa ikhanda bengizama ukumphuzisa i-medication. Wathi u-Edi vala umlomo uphakamisa izandla wena. Wabuza kuThonya ukuthi iyakushaya yini le ndoda. Welasuka lapho uThonya wahamba waya kwelinye ikamera isikhathi uBernard ezama ukumbiza. Uthe esehambile uThonya wasala u-Edward wathi ehlisa izandla. Wathi u-Edward next time ekubanga lo msindo lo mbophe ngendwangu emlonyeni. Wathi uBernard ngikwenzeleni lokho. Wathi u-Edward bengingaphesheya komgwaqo ngichama kodwa ngizwa lo msindo wenu nobabili. Umuntu wakho wesifazane mayethi uyakhamisa ubomgqisha isokisi bese ubopha ngento emlonyeni angabanga umsindo singezwa thina siphazamiseka sichama le phesheya komgwaqo. uBernard wabuza ku-Edward ukuthi uneshow ukuthi uyiphoyisa. Wathi u-Edward musa ukuthi uma uhlulwa ukuthulisa isifebe bese uzongibuza leyo nto wena ngiyiphoyisa angifuni ukuphinde ngizwe lo msindo walo sifebe sakho. uBernard wayesadidekile wathi noma nginga-understand kodwa kulungile mnumzane. Wathi u-Edward uba igama lakho wazisho uBernard. u-Edward waxhawula uBernard wathi okay Bernard kusenze njalo isifebe sakho angifuni ukuphinde ngizwe umsindo waso la waphuma wahamba u-Edward. uNatheli wayebuza kuLucian ukuthi uma ucabanga leya ntombazane idla ama-drugs. Wathi uLucian akubukeki kanjalo ngathi nokuphazamiseke nakho. Wathi uNatheli kuzoba ngcono uma ingayona ingozi emphakathini. Khona lapho kwakhala iselfoni kaLucian. Wathi uNatheli iphendula ifoni wayithatha uLucian wayiphendula. uLucian wayefonelwa u-Ian ethi u-Ian Lucian ngifuna sikhulume kusasa uma ngiphuma emsebenzini. Wathi uLucian uma ucabanga isikhathi ngaba nini. Wathi u-Ian mhlambe ngabo-6. uNatheli wabiza uLucian wamisa u-Ian. Wathi uNatheli mbizele la ekhaya khona ngizonenzela idina. uLucian watshela u-Ian ukuthi uNatheli usimemele ukuthi sihlanganele la ekhaya khona ezosenzela idina. wavuma u-Ian ukuthi okay uzofikela emzini kaLucian. bavumelana kanjalo bavala ifoni. Isiqedile uLucian wabuza kuNatheli ukuthi wambizela la ekhaya. Wathi uNatheli vele ingoba ngifuna size okay. uMarcy wayevuka ngesikhathi ebuza kuBradley ukuthi usela kanti awukaka emsebenzini. Wathi uBradley cha ngakahambe futhi ngisazoqala ku-Alex ukuze akwazi ukusayina lama-divorce papers. Wathi uMarcy uma ucabangeka kunika inkinga. Wathi uBradley khululeka uzowasayina. Wathi uMarcy yayo ungcono kunoRandall vele. Wathi uBradley sibonga ukuthi usukhululekile. Wathi uMarcy yasibonga lokho ngesikhathi esefoni ethi wathi ngifonele u-Esperanza. u-Esperanza wayiphendula ifoni ebingelela uMarcy. uMarcy wabuza ukuthi unjani uKelly. Wathi u-Esperanza ngiyacabanga ukuthi ungcono but ngizothi uma ngifika emsebenzini ngidlule ngizwe ukuthi uhamba kanjani ngayo uKelly. Wathi uMarcy ungazise uma uthola. Wathi u-Esperanza okay. Wasithi uMarcy yazi ngibona i-miss call yakho. Wathi u-Esperanza yabe ngikufonelile ngangakuthola. Bengifuna ukubuza ukuthi wagcina wenze njani ukuthi uRandall asayine ama-divorce papers ngoba wayengafuni. Wathi uMarcy ngasizwa yileya lawyer esasiyifica endlini yami. Wathi u-Esperanza usho le lawyer eyayidakwe noRandall eyibophela u-Edward endlini. wavuma uMarcy. Wathi u-Esperanza kwazi kwangajwayeleka kukwaloya muntu. Wathi uMarcy yayo yena ugudi kwezomthetho ufunani wena Esperanza. Wathi u-Esperanza ukuthi ngifuna u-Edward ahlukane nami. Bengifuna ukumfaka kwezomthetho manje u-Edward unenkani. Ngifuna ukuthola indlela ukumsabisa ukuthi ahlukane nami phansi ngimove on. Wathi uMarcy yayo yena uLarry angakusiza lapho ugudi kulezo zinto. Wathi u-Esperanza ngingamthola kanjani. Wathi uMarcy ngizokusendela inamba yakhe. wabonga u-Esperanza wathi nami ngizokufonela mase ngimcheckile uKelly. wavalelisa uMarcy seqede ngalowo phone call wafona esefonele ofisini likaLarry. uLarry wayiphendula ifoni uMarcy ngenkathi ebingelela uLarry embuza ukuthi wenza kanjani ukuthi uRandall asayine ama-divorce papers. Wathi uLarry khululeka Marcy usudivorce ngokusemthethweni manje. uMarcy wabonga kuLarry
ethi uyabonga kakhulu kodwa lokho kumcasule kakhulu uRandall. Wathi uLarry ngiyazi ukuthi ucasukile kodwa khululeka ngizomehlisa ngiyamazi uRandall. Wathi uMarcy noma ngingazi ukuthi wamconvince kanjani ukuthi asayine kodwa ngiyabonga. Wasithi uMarcy khona nomunye umngane wami ozokufonela nawe udinga usizo lezomthetho igama lakho Esperance. Wathi uLarry okay ngizoyilindela leyo phone call. uMarcy wabonga bevalelisa. uRandall wayekhuluma nejaji lakhe ethi uqonda ukuthini mawuthi ama-divorce papers afayiliwe. Ethi uRandall uqonda ukuthi nje siprocessiwe yonke leyo nto ukuthi ngidivosile mina. Ethi uRandall lento ongitshela yona uyifundisisile funda kahle leyo nto ebhalwe lapho phambi kwakho. Ethi uRandall jaji ngiyakutshela ukuthi angikhumbule ngisayina leyo nto. Ethi uqonda ukuthini mawungitshela ukuthi ayisekho into ezokwenziwa. Wathi uRandall kwawena jaji useless nawe hambe ofa. Ucasuka uRandall wavala ifoni waqeda lapho wenza enye phone call ngesikhathi esefonele e-ofisini likaLarry. Ethi ucela ukukhuluma noLarry. Wathi yona secretary eyisifebe ngithi ngifuna ukukhuluma noLarry ungangibuza kanjani ukuthi nguba igama lami. Ethi uyangazi nje ukuthi nguRandall Holmes nginikeza uLarry. Sebeyivalile ifoni. Wathi hello uthi ifoni sebeyidrophile. uNatalie beno-Alex babevalelise ey'nganeni zesikole ezayihamba ngebhasi. Ngazi i-school bus sesihamba ney'ngane. Wasala uNatalie wabingelela u-Alex embuza ukuthi unjani. u-Alex washo kuNatalie ukuthi u-right. Ethi u-Alex mawucabanga bekwenzekani ngomakhelwane wethu omusha izolo ebusuku. Wathi uNatalie kubuke kungathi unokugula okuthile kodwa sithemba ukuthi umkhwenyana wakho uzomlekelela ukuthi adle kahle i-treatment. Wathi u-Alex asithembe ngoba kuyabonakala ukuthi ungathi uyamthanda. Wathi uNatalie wena unjani uRandall uzakubangela isicefe. Wathi u-Alex sengidecide ukumvumela ukuthi azobona ingane. Wathi uNatalie uneshow ukuthi ufuna ukwenza leyo nto Alex. Wathi u-Alex noma ngingathanda ukuyenza kodwa ngizama ukudala uxolo. Wathi uNatalie kodwa uneshow ukuthi ingane kaRandall le. Wathi u-Alex ngineshow Natalie. Wathi uNatalie kodwa kufanele uphinde enye i-DNA test. Wathi u-Alex ngiyazi ngizokwenza lokho noBradley nawe ufuna ukudivorsa nami. Wathi uNatalie ngiyaxolisa uzwa lokho Alex. Wathi u-Alex futhi ngeke ngize ngiphikisane naye izokwenza lento ayishoyo uma inginika amaphepha ngiwasayine ngoba ngikhathele ukulwa Natalie. Izilongo ezokwazi ukuqhubeka nokunakekela iy'ngane zakhe nomuzi njengoba ngingasebenzi. Ethi uNatalie ngiyazi noma kunzima Alex. Wathi u-Alex kunzima ukucabanga ukuthi iphutha elilodwa seliyishintshe yonke kanje impilo yami. Wathi uNatalie phela kubanga iphutha elilodwa ulalanga kanye noRandall. Wahleka u-Alex wathi konje unjalo kutshelana amaqiniso. Wathi uNatalie nginjena nje Alex mngani wami. Wathi u-Alex ngiyakwazi. Bathe besakhuluma kwaqhamuka uBennett egijima. Wafika wababingelela uBennett ngesikhathi uNatalie ebuza ukuthi usenjani unkosikazi wakho. Wathi uBennett use-right ngiyabonga futhi ngizwa ethi uwena omsizile nenomkhwenyana wakho yiphoyisa. Wavuma uNatalie ethi noma engakabi umkhwenyana wami kodwa useyifiance. Wathi uBennett ngiyabonga kuwena nefiance yakho. Ethi uBennett ngathi sizohlala endaweni e-right-ke la ngoba umuntu wakho uyi-police officer siphinde sizoba nomunye umakhelwane kuthi uRandall naye uyi-psychologist ngoba naye uThonya ungitshela ukuthi yafika leyo psychologist yakhuluma naye. uNatalie no-Alex bethuka bathi uRandall kade ukhuluma nonkosikazi wakho. uBennett waxakeka ukuthi bethuswa yini. Wathi uRandall kanti akayona psychologist. Wathi uNatalie mqaphele loya muntu uyingozi akayona le psychologist yelapha imiqondo yabantu kodwa uyile psychologist eyona iy'ngqondo zabantu. Wathi uBennett okay nangisiza bengiyitshela ukuthi umuntu o-right ngoba ngizwana nokuthi uyi-psychologist eyi-therapist. u-Alex wabuza ukuthi senazana isikhathi esingakanani nonkosikazi wakho. Wathi uBennett saqala ukujola kudala sisey'ngane sise-high school. Wathi kodwa lokugula kwamqala eminyakeni edlule sesashada nokushada. uBennett wababuza ukuthi nginganinikeza nobabili inamba yami in case kukhona something eyenzekayo nikwazi ukungifonela mhlawumbe uma ngisemsebenzini ngiphuthuma. Bavuma uNatalie beno-Alex ngesikhathi bakhiphela ifone number banika. Ethi uBennett yazi bese ngiplane nokuthi ngizonika noRandall njengomakhelwane bonke. Wathi uNatalie ungalokothi-ke wenze leyo nto. Wathi uBennett kanti unjani loRandall. Wathi uNatalie uyisilima uyahlanya ufuna ukuhlanyisa nabanye abantu uthenga neperfume enuka kabi kanti nami ngiyamzonda futhi ukhuluma kakhulu futhi mubi. Uvele wahleka u-Alex mayesesho njalo uNatalie. Ethi uNatalie uma ngiwuwena ngingadlalela kude noRandall. Wathi uBennett okay hayi sengizodlalela kude naye. Wavalelisa uBennett wathi esehamba kwafika uBradley naye ezopaka phambi komuzi wakhe wehle emotweni uBradley beza noNatalie beno-Alex ngesikhathi uBradley hamba neloya yakhe. Wathi u-Alex waze wafika early. Wathi uBradley bengishilo ukuthi ngizofika ekuseni kakhulu. Ethi uBradley ngifuna sisayine lamaphepha siqede Alex. Ethi Natalie ungakwazi ukusisiza for ukuba ufakazi. Wathi uNatalie ngibe ufakazi wani. Wathi uBradley ngoba uAlex ubesevumela ukuthi uzosayina ama-divorce papers. Wathi uNatalie ngiyaxolisa Bradley ngeke ngikwazi ngicela ningangifaki. Wathi u-Alex khululeka Natalie ungavuma. u-Alex wababizela ngaphakathi bangena uBradley noNatalie neloya kaBradley. Sebengenile ngaphakathi uBradley wanikeza u-Alex ipeni naleli phepha azolisayina. u-Alex wayengathi uyangabaza ukusayina watshela uBradley ukuthi ucela athi ukumnika ithuba akwazi ukufunda lento ayiqondisise kahle. Wathi uBradley siyadivorsa la Alex akho thuba esizonikana lona sivumelene vele ukuthi ngizofika nama-divorce papers ungawafunda manje. Wathi u-Alex ngeke ngikwazi ukuwafunda manje ngifuna ukuthi ngithole umuntu ozokwazi ukungisiza ukuthi ngi-understand yonke lento ebhalwe la yamaloya. Baphikisana uBradley funa ukuthi u-Alex asayine same time. u-Alex ethi usafuna ukufunda. Leyo mpikiswano yabe yazalanyulwa uNatalie watshela uBradley ukuthi kungani engamniki noma usuku ku-Alex ukuthi athole umuntu onjengeloya noma i-professional elizokwazi ukum-understandisa
le language yamaloya ebhalwe la. Wathi uBradley ngeke Natalie ngimnike ithuba lo muntu emva kwayo yonke lento aseyenzile. Wathi uNatalie ngiyakucela Bradley khona iloya elingaphesheya komgwaqo elisanda kufika kuthiwa u-Ian. Angakwazi u-Ian uku-understandisa u-Alex njengomuntu wezomthetho. Wathi uBradley ayisekho isikhathi engizokwazi ukumnika sona u-Alex. Wathi uNatalie nami njengoba ungicela njengofakazi ngeke ngikwazi ukuba ufakazi mangabe ungamniki u-Alex ithuba. At least ungathola omunye ufakazi. uBradley wayengasajabulile wathula wacabanga wasethi okay Alex ngikunika 24 hours. So lapho wahamba uBradley watshela iloya yakhe ukuthi asambe. Baphuma bahamba uBradley neloya yakhe wasala u-Alex esekhala. Wathi Alex ngiyabonga nawe Natalie kungikhulumela kuBradley. Wasethi Natalie kuzomela ukhombisa u-Ian Alex uyiloya esanda kufika ngaphesheya komgwaqo. Uzobekwa mntambama ezohlangana noLucian ngim-invitele idina. Wathi Alex okay ngizofika kwakho Natalie. Wathi kuzolunga Alex ngesikhathi esondele uNatalie ehaga u-Alex. Esibhedlela uLucian wafika efica uRick ehleli. Ethi uLucian Rick ngikushiye la izolo ebusuku uhlale kwaze kwasayini wavuma uRick. Wathi uLucian awusungahamba ngizomgada uKelly for usuku. Wathi uRick ngeke ngikwazi ukuhamba Lucian ngimthembisile uKelly ukuthi ngizoba la. Wathi Lucian yini lo ungafuna ungitshela yona kwenzakalani Rick? Wathi uRick no akho lutho ngenza umsebenzi wami. Wathi uLucian ngaphandle komsebenzi kukhona lento engifihlela yona. Wathi Lucian khuluma Rick ngoba unamanga mawuthi wenza umsebenzi wakho. Wathi uRick okay mase ngikhuluma iqiniso Lucian ngiyayisola. Icala likaKelly kwakufanele ngilithathe serious ngasayida naliphoyisa ekuthiwa uDion. Wathi Lucian no usho njengamhlanga ngikutshela ngoTravis. Wavuma uRick wathi kodwa kungaphezulu kwalokho ngoba sengike ngaya naseCalvary Church esontweni likaTravis. Wathi Lucian angiyikholwa-ke le kushuthi wonke umuntu wala eMaxine uya kulela sonto. Wathi uRick ya uPastor Kane uyindoda epowerful kanti futhi ngangisebenza as security mina lapha. Ethi uRick futhi sezikhona nezinye izinto esengake ngazizwa ngoTravis but okwamanje ngisadinga iproof yokuqinisekisa lokho ngoba kulela sonto futhi nakhona kunezinto ezifihliwe like i-cult ney'ndawo ey'khiyiwe ezokukhohlakala engavunyelwa ukuthi kungene umuntu ngoba yiningi iy'mfihlo ezimbi ezikulela sonto. Wathi Lucian ngiyakucela Rick uhambe uyokwenza uphenyo lwakho uthole every detail uyilethe la yonke information about lela sonto. Ethi Lucian kodwa uqaphele-ke Rick ngoba lela sonto lihlanganisa abantu abaningi abapowerful okubalwa amameli amaphoyisa nezo zonke iy'gwili zendawo yala eMaxine ungazise ngayo yonke information oyitholayo. Wathi uRick okay ngizokwenza njalo wahamba uLucian eseyongena ehhoteni likaKelly uLucian efike ebingelela uKelly evuma uKelly ebuza uLucian ukuthi ulale kahle nethi uKelly kukhona nokulala kahle ufaswe izandla kanje ngozankosi. uLucian waqalaza emuva wasondela kuKelly ngesikhathi eseyokhipha ukhiyebo ozankosi waqaqa ozankosi kuKelly wabonga uKelly ethi ngiyabonga Lucian ngingakwazi nokuphuma embhedeni ngizelule. Wathi uLucian okay ungaphuma embhedeni kude ungayi kude. Wasukuma uKelly waphuma embhedeni ngesikhathi uLucian emtshela ukuthi ungayi kude nombhede zelulile khona la eduze kombhede. Engayekile uKelly ukubonga kuLucian ebuza kuLucian ukuthi unjani uJustice. Wathi uLucian uright uJustice. Wathi uKelly angikholwa ukuthi impilo yami yonke ngizoyispenda ejele. Wathi uLucian angisoze ngayivumela leyo nto ukuthi yenzeke. Wathi uKelly kade ngitshela uRick ukuthi kukhona omunye umuntu wesifazane osonta esontweni loTravis ongitshele ukuthi kukhona nabanye abantu besifazane abaningi kade bekhala ngasame thing uTravis. Wathi uLucian ngempela uba igama lalowo mama. Wathi uKelly igama lakhe uMargaret. Wathi uLucian okay kuzolunga Kelly ngoba naye uRick kukhona into asebenzela phezu kwayo ngoba kukhona enye information asazama ukuyithola about lona lelo sonto. Wathi uLucian ezinye iy'ndaba ezimnandi futhi usezokurepresent u-Ian. Wajabula uKelly ethi ugood ngaleyo ndlela ngempela u-Ian Lucian. Wathi uLucian khululeka u-Ian ubest kodwa ngebhadi upartner asebenzisana naye urepresenta lona isonto loTravis. Wadideka uKelly ethi pho somthemba kanjani u-Ian. Wathi uLucian khululeka uzobe semzini wami namhlanje ntambama ezovakashela thina sinoNatalie sokhuluma naye. Wathi uKelly ngiyabonga kakhulu Lucian. Lucian wathi nami Kelly sekufanele ngihambe manje ngesikhathi esekhipha ukhiye. Wadideka uKelly ethi usuyangibopha futhi. Wathi uLucian Kelly bengenzela ukuthi uyilule phela nami ngingaba necala mangathola ukuthi ngikhiphile ozankosi. Wathi uKelly imina Lucian sengizobaleka ngiyephi. Wathi uLucian ngiyakucela Kelly mangake kungena unesi le ngangaba kwenkulu inkinga. Wathi uKelly angisoze ngakwenza into ebuhlungu kanjalo Lucian ngiyakucela. Wathi uLucian okay asipretend ngathi uboshiwe-ke ngoba ngizohamba ngiyokuthengela ukudla kumnandi la eCafeteria. Wathi uLucian kodwa ifavor engicela ungenzele yona ngena embhedeni uyimboze ngengubo khona bengezukubona iy'ngalo zakho ukuthi ayifasiwe ozankosi. Wathi uKelly okay wagibela embhedeni wayimboza ngengubo uKelly. Wathi uLucian okay ngisawukuthengela into ozoyidla eCafeteria waphuma uLucian. Wakhala ifoni kaLarry ofisini lakhe wayiphendula uLarry wayefonela u-Esperanza ethi uLarry ungitshelile uMarcy ukuthi uzofona. Wathi u-Esperanza ngine-information eningi yezinto ezimbi neziwukungcola ezazenziwa i-ex yami kodwa angisho ukuthi ngiyaku-expose lokho but ngifuna ukuthi ahlukane nami ngoba akafuni ukuhlukana nami njalo uba nenkinga nomuntu esengijola naye funa indlela yokuthi akwazi ukungiyeka ngiqhubeke nempilo. Wathi uLarry singakwazi ukuqala ngegama lakhe. Wathi u-Esperanza u-Edward Willis. Wathi uLarry u-Edward Willis iphoyisa. Wathi u-Esperanza ya iphoyisa
iphoyisa leli wakwalibophela ngozankosi endlini kaRandall. Wathi uLarry, oh uyilo Esperanza wena, okay ungakwazi ukufika ofisini lami? Wathi Esperanza, ngingakwazi ukufika mase ngise-break-in la emsebenzini. Wathi uLarry, okay ngizocela uma usuza ngala usendleleni ungifonele kuqala. Wathi Esperanza, okay wavalelisa. Wathi eqeda ngaleyo phone call uLarry wangena eseshesha uRandall eyoxavuna uLarry. Wathi uRandall, ngizophinde ngikubuze futhi wangitrigger yini ukuthi ngisayine lama-divorce papers? Wathi uLarry, cha ngikaze ngikutrigger Randall. Wathi uRandall, pho ngawasayina kanjani amaphepha edivorce? Wathi uLarry, ngabe uyangibonga Randall ngento engayenza? Wathi uRandall, ngizokubonga ngithi ngikubongelani? Wathi uLarry, uyakwazi ukungcola anakho ngawe uMarcy? Wathi uRandall, ngeke azangixaka uMarcy, ngamhandlisha. Wathi uLarry, ulahlekelwe ingane uMarcy, angakuxhumanisa nayo yonke leyo nto akusulele nangecala lemedo ukuthi wena wabulala leya ngane. Konke ukuhlukumezeka nokuphatheka kabi wakukhoza. Wathi uRandall, wena ungaphinde ungikhulumisa. Wathi uLarry, ngithi ngicela uyidlulise lento Randall, uzomthola omunye umuntu wesifazane. Wasuka lapho uRandall wahamba washiya uLarry wayemile. uLushini wabuye wodini kaKelly ngesikhathi emtshela ukuthi bengikutshelile ukuthi ngizokuthengela ukudla kumnandi ecafeteria uno-enjoy. Wayathuka uLushini mayethi uyabheka embhedeni kaKelly akho muntu. Wama wathula esedidekile uLushini ethi, Kelly ungenzani? Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.